requested. Oh, requested ba? No, requested enye indawo to Ryland. Izofika nje manje in 2 minutes. Mina bethu Ryland awuzwa yini? No, but India lele bethu wena kanjani? Yes, Bugile! Awethu sangiboni njani? Mina uMandla sesifunde nawe ka grade 3. Wena wayiboshela. Phela mafethu. Hey, bese ngisoya waqhuma icondom la emuva eBack City face. Nami ngibambezele leyo nto bese kathi ngizamele uyiclean Nick. Okay. You're going the wrong way. Mfethu, ithasiqonde nje wayisijika la. Sa, qhubeka mfethu. Lo mthiza mfethu zishaphi ngathi namaphoyisa ngalana mfethu. Shit. Shayela kahle. Hey, usek wena. Yibonani? Haba mfethu. Selling more than all you niggas is albums. Come on. Put some respect on my name. Exa. Adoksasa boy. Correct. Bad budget. Toda ya. Sawona port. Oshe toda. Kunophuta abangithumbile lana. Ha? Utheba we Ngayisho leyo nto. Ayi. Hamba ngemoto njani? Unentshebe nje kodwa uhamba ngepole elisilver. Ungibizwa ngomabhosha. Mshanami akekho umuntu ongabhoshi mshanami uyazi kuyimanje kwayimina ngibhiza ukubhosha mshanami uyakhumbula ngalesa sikhathi lapha ka grade 3 uyibhoshela mshanami ngizokuthiwa ngizokulanda esikele anokisa nemoto mshana relax mshanami khulileka akekho ongabhoshi mshana izinto ezenzekalayo lezi understand boy no yazini send the location Okay send the location ya unganokisi imoto all right correct ngeza manje ngishayisa manje. Hey, maposh, jam, khuleka yini manje? Oh, sogcwala kusengisho 5. Hamba ngokushiya manje endlini manje. Sewonje yaphi? Step not. Yeah. Kunjani manje maposh, eh? Azwena. Lekubulale wena mfana ngikutshela. Fight down. Khuluma nawe wathula pho manje wena. Hello fana lawo. Hey maposh, ngeke wehla kancane maposh, wehla kancane nali hams la ngeke ngikwazi ukwehla udlula nawe leli hams leli. Ngehla ngiyaphi mina? Ehla kancane uzowehla ume lapha mase ngehla ngeqipha amasu uyagibela emotweni. Lesa la ifoni yakho futhi no wallet. Oh, ubolethe uphethe. Bazobale nemali yami wena sihlanga. Yawena, akuka stop us. Awambe! Oh, ngiyakutshela wena. Hamba! Boza phela omba kancane manje yini manje? Awuvula! Yawena, manje ukustopa sami manje. Oh, asizokukhathela. Uphinde uyibhoshele la. Oh. Ngiyifule funa yakhe bheda yini yona uphatha isensi. Futhi ubonethe wena. Ngenapi wallet? Ikhadi nje kule triple. Yeah. Ikhadi. Yeah. Ngeke kwenzekele, ngeke kwenzele. Ngifuna unginike cash, ufuna unginikeze imali. Ikhadi ngizolenzani mina ikhadi? Samsoyikhipha. Hawu.
Wena amabhosha wena ngifuna into yakho. Sishaphi ngalo? Sishaphi wena? Sishaphi wena sinayo? Sishaphi lo sinayo? Yeah, Puti, uyayena lo. Uyayena lo, uyangitshontsha. Excited kwenzelani lana mfethu? Wena senaba kidnap mina la elokishini ma. Kidnap kwani? Kidnap mama uyayena lo. Ongena emgwaqweni manje. Ngibona le location lemoto yona pick up one. Ithi ngiyama ngale phone. Manje wena. Sishaphi wena sinayo wena tshebe wena. Suka la. What's Uyibo. Smithlo. Ungaphandle Smithlo mfethu. Shamza kanjani mntanami? Showbiz boys. Yena uzodlala wena. Mfethu ngisanda kuphuma eDaxi boy. Lokho siyachemana la emgaqweni mfethu simela kubhlunga ngapha seshapa uqhamngaphi. Ukhathela bariyam nabo ngemuva mfethu seshapa mfethu. Awuyamazi uphethe umabhosha mfethu uqhamukapi boys. Ngoba sengikubonile ntwana yami ayikho inkinga boy sazochumaza. Ngaphandle nidama. Kusatwana amabhosha. Ngibona ntwana yami. Kidnap. Kahle wena. Bosha ngena lapho wena. Ngena man. Ya. Usibizela ibhokho. Bizela ba ibhokho. Uyangazi mina kuba. Angazi mina kuba. Let's iPhone yakho wena. Shwela amasimba la wena. Uyangazi kuba wena. Shwela amasimba wena. Uya relax afana wami. Hamba nami. Safe la. Safe. Hey. Nami. These niggas pretentious, scandalous, devious, tryna